Hawu, hawu mbukele ekhaya selishonile ilanga lintambama liyathambama. Sikhona lapha ekhaya kwaDr. Two kuhlangene na-2 i-2+2 Mfowasibiya shonile ilanga. Uzizwa unjani umzimba? Mfowasibiya ngoba ilanga nje selime kanje 3 days wonke awubuthongo abubonwa. Uzizwa unjani manje ngoba nasi isizwe senkosi sisahleli lapha nesinye sisafika, uzizwa unjani? Eyi baba udokotela uManana, ngiqala ngibingelela umhlaba, ngibingelela isizwe, ngibingelela wonke amagumbi omhlaba wonke. Eyi Nkosi yami, konakele. Siyazama thina ukuthi silekelele abantu ukuthi abaphile Nkosi yami, noma nathi singenabo amandla njengoNkulunkulu, kodwa sizifostelele ukuthi abantu abaphile bathole abakutholayo, nabo kukhanye, nabo badle, nabo baphuze amanzi njengami, ngoba khona abantu abangawaphuzi ngisho nje amanzi. Uyazi ungimangazile Sibiya masibuka inkinga yomunye umfo lapha, inzima ifuna imali, ethi lo mfo ufuna malini, uthi wena hhayi mangibuka lapha esimeni samandla wena awusenayo imali, uke waba nemali eningi. Ethi lo mfo yebo ngike ngaba nemali eningi. Wase uthi-ke lo mfo ngikhiphe malini? Wathi wena unamalini wena? Wathi uyayibekela ukuthi unemalini? Wathi wena hhayi khipha 500. Wathi hawu ngempela doctor? Wathi wena awunamali, khipha 500. Ngesikhathi ungenamali, usenemali wawuhambela ekudeni, kodwa namhlanje inkosi ikulethela ekhaya awunamali, khipha nje u-500. Azange akholwe lo muntu. Kunjalo Nje angikholwa ukuthi kuyenzeka yini. Lo muntu phela ubuya e-Eastern Cape lo. eyi akuyenzi sense, kodwa ngikushilo mina ngani, ngoba angithi laba bantu laba baqale bahambe baye kwezinye iy'nyanga lezi ey'nkulu, hamba ngey'moto lezi ey'nkulu, ey'hlala ey'ndaweni kulezi ey'nkulu, abanemali lena enkulu, bacabanga ukuthi yonke into abazoyithola lapho inkulu, kanti le nto elapha yeyakhe. Ukuthi uyithola kanjani wena awungeni kuyo. Manje-ke mina ngoba ngiphansi, bese beza kimi sebayitshela ukuthi ngomata sebazosulela phela, sebazosulela. Ngiyaye ngithi-ke mina uma uzosulela mina ngizoku-ayina nje ngingabi nandaba ukuthi awusenalutho, sebakudlile, awudliwanga yini, ngizoku-ayina, udliwe yibo laba. Bese ngikusiza nje, hayi cha, qinisile baba, ngimsizile nje ngamsiza, futhi uzokubona akufunayo. Hawu ngiyabasiza abantu, sazoqhubeka futhi ngibasize kuze kubuye uJesu, noma kuze kushaya usuku lokufa, ngibe nethuna njengalo mhlabathi. Okay. Hhayi, qina ndoda yamadoda. Ukhona lo ongabonwayo, khona lo ongabonwayo, kusenhlizweni yakho ukuthembeka kuye. Ufuna umuntu athembeke kuye, hhayi kithi. Manje ngithi mina hhayi mbukeli, hhayi bezingako ezanamhlanje, ake sithamele-ke ezizayo, ngoba ubona nje loku siqhubeka nanathi ngapha, siphinde sicele sibuke ngale ukuthi kusekahle yini. Eyi nanani singakhohlwa sesihamba nalo muntu ofikile-ke lapha, base bamthuma bekuyi-special, bamthumile umuntu waziwa ukuba ukuthi uyaphila. Ngiyikhohliwe. Ungayikhohlwa. Angithi wena ubuthumele lo mfana udlala ngengane yabantu, uthi ayizothatha ama-chance la ekhaya emini. Ayehlulekile. Yeyi mfowethu, awuzama abanye, yini ungavele uzizele nje straight? Yini ungavele uzizele? Lana mina ngenza ispeshali, ngisebenzisa umqondo wami ukungena kubantu, ukulekelela abantu. Wena uthuma umfana uthi akeze la kimi azophazamisa lo mcimbi wami. Baba ungayithuli, kuke kwama 2 hours kungasetshenzwa. Kudilwa ngalo mfana. Umfana wabantu sosenkingeni, akasaphile ekhanda, suyahlanya wenza lokhuya. Wena umthumele, sengiyacela umane uyifikele wena mani, ngoba umfana o-under age ngizomdestroya, ngomdestroya umhlaba wonke. Uyabona? Ayinzima. Awukuyifikele lo muntu owenza lento akavele bala manje. Uzela ekhaya. Sesikhathele bamana. Uzela.
songena la sifuna ukusiza abantu abaxakekile. Wena uthola ithuba lokuthi hambani niyodubula udokotela. Madoda, ngenzeni kini kubani? Awusebenzisa umqondo wakho uma kwehlula ukwelapha. Woza-ke phela ngunika inyoka, angiyinto uyayithanda nenyoka. Woza ngunika inyoka, uma ukwehlula lokho awuhambe uyofesa bakithi. Sekuyagwazwa namanje uphathe envelope nje ugwazela umsebenzi. Bakithi, ngiyekeleni amazwi okugcina dokotela. Hayi, cha, wena wenze lelo phutha libone ukuthi hhayi selehlukile. Angazi sokwesingaphi, njalo uma ngilakhaya kuba negigabana ey'khona ezenzakalayo kodwa ezingaphasi ey'hlulekayo. Kubi bafowethu, umuntu akasebenzise isiphiwo sakhe, akasebenzise ulwazi lwakhe ngoba ulwazi liyafunwa lithengwe. Uhambe uyothenga ulwazi, ukhokhe imali bakunike ulwazi. Yonke indawo nasesikolweni ukhokha imali uthola ulwazi. Nalapha-ke ey'ntweni zokusiza uthola ulwazi. Ulwazi liyafunwa lihanjelwe bese uyalithola. Manje-ke cha, kodwa-ke ngibonga ukuthi uthe noma umoya uphakeme kodwa akusebenzise ukukholwa ukuthi umxoshe kahle umfana angakatholi ukubhabhadiswa. Ngibonile khona ukuthi sekuyela emabhabhadisweni. Kodwa ngakubona sowuphinde uthi yazini uyangiphazamisa, ngicela ukuthi uphume ngesango. uNkulunkulu uzokugcina sibuya buzamile, buzamile. Mina khona abantu abenza ngathi bayangithanda mina, abantu abangithanda. Angazi ngoba angijinile, anginanemoto enkulu, anginawo nomuzi omkhulu, anginaye nomfazi omkhulu, anginaye nomntwana omkhulu nje. Angazi ukuthi kuba yini lento umuntu akuzondele ubuphansi kwakho. Ukuthi nje ngoba ifu lawo ofakazi asezulwini bangihaqile nje bangigadile. Hhayi, ngibukele ekhaya, sikhona lapha ejozini. 2+2 u-2 hlangane na-2, 2+2 nami ngu-2 kuza 1, 2. okay. Usale.